Bekukhona ukuthi igcome elisha litheni ngengoma kaJumbo efeaturishe yena-ke uKhuzani laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Sawubona kuphi nokubi lapho ngikhona nombukiso njengamanje. Ukubingelela uyena Mathinta Dlozi, intombi zomqamela amehla abanye baqamela imali tukwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulancothi wenze kulungile upress subscribe button, share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike. Kanti-ke ngabe ukhuza ibuya khona la ekhaya, cha uyayazi indlela esenza ngayo, uyaye ulike ividiyo bese ulinde iziphele bese uyakhomenta emva kokuzwa ukuthi kahle kahle bekuthiwani. Ngengane zakwethu igcome elisha lithuse abantu abaningi mangabe liveza okuthile ngengoma yakhe-ke uJumbo, kodwa-ke abanye basola ukuthi engazi ukuthi belibhuqa noma-ke belinayina ngendlela elenze ngayo, la posta ama-views laphinde futhi la posta lathi hey basebenzile abafowethu. Hamba uyibheka laphana-ke ku-YouTube ikhona. Abantu abaningi babongile inhliziyo emnene yegcwama elisha ukuthi hey siyabonga Mthonga, uzobakhombisa ukuthi awunayo ngampela inzondo yeqiniso. Kanti sekujwayelekile ukuthi igcwama elisha mangabe-ke imbangi noma-ke abaculi endimeni mabenze kahle liveze futhi epejini lakho ukuthi hey benze kahle abasupportwe abaculi. Abantu abaningi bebeye bethi ingoba nakho mhlampe abafana abangasemdletsheni kulokhu limangaza abaningi mangabe lincoma into enombango walo phakathi, njengoba sazi ukuthi-ke bajwayele ukuncekisana benoKhuzani. Kodwa igcwama elisha lapha phumela ngokusobala lona eyimpini zamaskandi alisekho, ngoba-ke akasekho umuntu ongadlala nalo njengamanje selikwenye izinga noma selikwenye elinye izinga. Lasho futhi lathi lizalwe kabusha lona, ayisekho into elingathi mhlampe kufanele liyenze embi, njengoba-ke selilandelwa internationally. Abantu abaningi sebefisa ukwazi ukuthi igcwama elisha liwubani, so kufanele livele njengomuntu ohlelekile noma njengomuntu osemele umaskandi. Angizivo lakho mlaleli wami ngalesi senzo segcwama elisha nendlela elenze ngayo ukuthi ngampela wena kuthini ukuphawula kwakho la kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulike, share uphinde comment uzasho ukuthi uyasubscribe ukuze njalo mase kufana amavidiyo ube wena uqala uthole notification. Wenze sure futhi ukuthi uyayishare uvideo mangabe-ke ubona ukuthi khona ofuna ukuthi nikhulume ngayo naye. Ngiyabonga ithuba sihlangana phana kwi-comment section. Ngibambe kwividiyo elandelayo. Thank you.